as long as it's spirituality, it's not Thembi that is talking. Kukhuluma uManqoba, kukhuluma uMkhululangabi, kukhuluma izanusi zezulu. Ngeke sikudalule konke. Emanzini uthola iwealth, emanzini bavelelwa amathenda, emanzini futhi zikhona izibopho ezaboshwa ezomndeni kwalahlelwe emanzini. Okay, I go with you because angazi angithi. Yes. Angazi yonke into lapha. Then ngihamba nawe. So my question is, uma sengile emanzini now, do I need to go there with you all the time or we only do it once? No. Kunama cases, there is cases. Imndeni ikhesiwe lapha Mkhulu Phathanani. Imndeni iboshiwe. Imndeni ifungelwe kwathiwa ngithi angeke bashade, angeke bathola imisebenzi, angeke kube nempumelelo. Izibopho ezinjalo uyakwazi ukuthi uyozikhulula entabeni. What is the reason for baptism? Nazo. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Phathanani Mbatha. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Phathanani, I am your chef, and of course, my friend is back. Guys, ubuyile umngani wami uMagolide. Sawubona. Sanibona nonke, sawubona Chef Mbatha. Kunjani? Khona. I am so happy. Like it's going to be beautiful. Thank you so much. Let me not take a shine away from you. Please introduce yourself. Who are you? Where you from? What's special about you? And please, if you can, or you can leave your numbers. Maybe after the episode, some of the Munchies might want to contact you. Okay. Sanibona nonke mamanchies. Mina uMkhululangabi. uMkhululangabi wazalwa neSipho, watrainer waba medically trained. Ekusebenzeni kwakhe as a medically trained person, wahila ngaleyo ndlela leyo. Kanti uphiwe a bigger purpose in life, a bigger purpose to heal the world. Wasebenza ke uMkhululangabi yamshaya impilo, awaze wavuma ubizo kanti ubengumzalwane omkhulu kabi. Efunga ngoJesu, efunga ngeBhayibheli kodwa azange kumsebenzele. uMkhululangabi is a healer. uMkhululangabi isanusi sezulu. Awavothe. Akwande kukhanya kube kuhle kube mhlophe. uMkhululangabi uyelapha. uMkhululangabi uyawukhuphula noma upho umoya ophethe. uMkhululangabi uyabathanda abantu. Akaveli enze nje into iphelele lapha, uyakulandelela abone ukuthi yonke into ihamba kahle. uMkhululangabi is a comprehensive healer. Comprehensive healing means anothi futhi aphalaza geza only ayikusikhila umuntu lokho. Ngizokuhila uthola umsebenzi, uyithola ithenda yakho, kodwa kumele ngibone ukuthi ngaphakathi unjani ngaphakathi, ngoba ayikho ingane yomoya engahluphekanga ngaphakathi. All spiritually gifted people, uNkulunkulu uqala bathi abasheke. Okay. Ekugcineni ke bese uyaphola ke, nipholisa ngaphakathi nangaphandle. Awavute. Your numbers in case they want to contact you. Okay, my number one is 072-239-1100. I work in my residence and in esigodlo sami nenkundla yakithi isezweni lase4ways. Nizile babukile bamakhaya, usichazile ukuthi ungubani, ubuyaphi and wenzani. Kuningi esizokhuluma namhlanje nomngani wami umkhulu uMalangabi uMenkosazana. Menkosazana, let's do a cheers. I don't take you for granted, and thank you so much for honoring the invitation to be with me. We cheers and we drink, unless I'm gonna have a bad sex for 7 years. So drink. Thank you. Drink. We cheers and drink. Mkhulu Malangabi, namhlanje ngifuna nje sikhulume spaces of worship. Okay. Which is Amanzi, Imgede, Izindaba, etc. You know better. Yes. You will explain. Yes. But before we can go there, I've got a question for you.
I'm looking at you, ukhuluma, and of course I will notice some of the things. I want to know, Mkhulu Langabi, I spend most of the time with you. Most of the time. Set and offset. Okay. So I want to know if you are you're comfortable to answer this question, please do. If you are not, don't. When you are sitting here or whatever platform, your spirituality, where you are invited to come and say something or being interviewed, who is talking? Is it them Khuluma Langabi? We know. What's your name before this one? Your name? Thembi. Is it Thembi or Umenko Sazana or Khuluma Langabi? Okay. Do you understand my question? I understand you very, very well. Thank Who is talking? Every time you venture or you enter or you as long as it's spirituality, it's not Thembi that is talking. Kukhuluma uManqoba, kukhuluma uMkhulu Langabi, kukhuluma iZandusi zeZulu. Ngoba yizona uThembi uzokhuluma ku-parting maybe nengane zakhe kwalelo langa, but many times I've noticed ukuthi nasendlini bathe mkhulu, you do not joke with things, because if you joke with something thinking you're joking, iyenzeka next week. But any spiritual thing, any spiritual topic, kuvele kuphakame wona amalangabi impela, vele kuphakama amakhosazana, vele kuphakame bonke abantu abangiphethe. Ngoba manje ngiyafundisa, ngiyaphilisa abantu abazoyibona le video, bazophila abanye, abaphiliswa yimina, uyangibona nje ngiyimi nje. So yebo, uMkhulu Langabi manje akuyena uThembi. Thank you so much. Okay, we can go back to the spaces of worship. I'm just gonna let everything on your hands. Yes. Okay. Spaces of worship. Which one do I start with? Water or mountain? Anyone. Okay. I wouldn't say that it's the spaces of worship, because you can worship anytime. You can worship anytime. You can worship anywhere. You can worship in your house. But we do have sacred places. I will start by a mountain. A mountain has got universal spirits. A mountain holds a memory. A mountain is a portal whereby, even let's go back to the olden days, because when I was called on this earth, I was told that you are going to heal people the way you are going to do exactly as how things were done emandulo, because kumoshakele ezweni, ubuntu abusekho. First of all, the mountain doesn't choose whether you've got a gift. Even if you've got a gift, even if you don't have a gift, you are allowed to go to the mountain and connect. If you've got a gift, we are given, I've got amagown I-24 namabai I-3. Each and every buy, liyakutshela ukuthi manje you wear this one emanzini, you wear this one mawuhlola, you wear this one mawufemba, ngoba ngiyafemba futhi. Right? You are given with this ibai many a times. The mountain has got more masculine energy. It has got more masculine energy, whereby you get your males. But kukhona amalinda. The feminine amalinda izalwazi ezazivele zihlala lapha entabeni nazo zisebenza zilinde ukuthi akuke kuze ingane zizositshela kudala amakhosi kwakuthi makunenxube vane kunenkinga ezweni okanye emndenini okanye esigodlweni sayo, babehamba baye ezintabeni bayothetha amacala ezintabeni. Namangabe kukhona nje ungahambi kahle esigabeni, to be away. Nama Christians ayekwenza lokho religious. Siyayibona iMount Sinai, where Moses went to go and get imlayezo, where Moses wafika waguqa. Jesus naye during transfiguration, he used the mountain. Amabandla amanengi, they use the mountain. Ubaba uLhanyana uses the mountain. Ubaba uShembe uses the mountain. Nabanye. I also use the mountain as umntwana kamoya.
Kodwa nawe, whether you are gifted or not, you are allowed to go to the mountain. You are going to meditate there. You are going to pray. You are going to phahla. Uyaphahla. Kuphakame izidalwa zakini. Kuphakame umoya oyingcwele. Biblically bathi umoya oyingcwele ngapha sithi izidalwa. Okay. Yeah. Interesting. Yes. Kunesembatho ozosiphiwa ukuthi uhamba uye ngaso entabeni. Ufike mawungumthandazo uyathandaza, mawuyisangoma or uyinyanga or uyini uyaphahla. Intaba ayixabananga namuntu, intaba ayixabananga neKristu, intaba ayixabananga namuntu. Mawuye entabeni ke kithi thina esithandazayo kuneyinkinga okufanele ngiyozithukulula entabeni. Kunama cases, there is cases. Imndeni ikhesiwe lapha mkhulu Phathanani. Imndeni iboshiwe. Imndeni ifungelwe kwathiwa ngithi angeke bashade, angeke bathola imisebenzi, angeke kube nempumelelo. Izibopho ezinjalo uyakwazi ukuthi uyozikhulula entabeni. Usegezile umuntu useyenze yonke into athi mkhulu mina ke ngithola abantu okudala behamba. Kanti kufuneka intaba kuphela. You go to the mountain. In mountain you connect. There's nothing nearby. You deal with our spirits. Entabeni kukhona imimoya emibi entabeni kuma sacred places, because ama sacred places are all spiritual, as we are all spiritual beings. Ikhona imimoya emibi entabeni. So there is a way as umelaphi okufanele uqale uyixoshe imimoya emibi. Whether uphiwe ikhambi lokuthi awuqale uchele indawo yakho ozoyisebenzisa, whether uphiwe umoya kithi thina sisebenza ngomoya, uyayixosha imimoya emibi before akwande uthandaza. Uthandazeke bese uyamcelela umuntu wakho yonke into. Kanti nezibopho futhi siyabopha entabeni. Kanti nompindamshaye futhi siyamenza entabeni thina. Siyamenza umpindamshaye entabeni thina. Ngoba phela la esisebenza khona thina amakhosi kufanele kukhanye abantwaneni. Angeke sivume ukuthi ngapha siyasebenza wena uyathela. Many a times as a family person obophe isithunywa sasekhaya, obophe isidalwa sasekhaya, esiletha ukukhanya, esiletha yonke into enhle ekhaya. Kuyaqhaqheka entabeni. Kuyaqhaqheka entabeni. Enye into ngentaba eningakaze nibone, I'm sure bazonotice ama-manches lento engizobatshela yona. You will go to the mountain. The sight of the mountain. Enye izofana nomuntu. Enye izovele ifane namakhehla, ubone nanka amehlo ekhehla, na imouth that ekhehla. Ne presence. Ubone nje, ubone amabhubesi ngokomoya, ubone izinkanyamba zezulu ngokomoya. Entabeni lapha ngikhuluma ngentaba, ngoba okokuqala nje awazi ukuthi ize ibe khona kwenzakalani. Ubani owenza yaba khona. Yindaba ingamovie. It holds a memory of a lifetime. Yintaba eya ngisho noJesu wathandaza khona kulabo abasesengamakristu. I remember there was a time eMgedeni eMansumpa Cave. Kwathiwa uphume kunetshe elikhulu emuva, ulithandazele lelo tshe lelo, ungalithandazela abantu abafuna ukucela ingane neyinkinga zabo ezinganqamuki. Do you know that stone was shaped, it had a vagina of a woman? Ngiyazi abantwana bama-manches, I'm sure they've been shown a mountain whereby it resembles amakhehla. You can see this is a man. The shape of a stone can tell you. Then you will see a vagina. Uthola ukuthi i-vagina impela, because ubuyela esibelethweni laphayana. The stone that I asked for abantwana bese kwehlule ama-IVF, kwehlula yonke into, kwehlula ukuchatha, kwehlula ukuphalaza, kwathiwa bamba leli itshe. Mangithi ngiyabheka ngithi hayibo, umuntu wesifazana, this is the anatomical part of umuntu wesifazana. Ngalithandazela lelo tshe, bonke bazithola ingane. Nabo abazi ukuthi kanjani, nama ngazithi kanjani. Bantwana bamalangabi mabekhona bangakufakaza lokho, ngoba mina ngisebenza ngetestimony. In a shape, a vaginal shape, you can see the labias, you can see everything. Basithola ingane. It boggles my mind, because spiritual matters are not logical. True.
Akwandi. And we can't finish everything. Angithi kusamele ubuye. Yes. Basazofaka imibuzo. Yes. Unless awusafuna ukubuya ke finish everything. Let's do a Mama test, my mkhulu darling. ngiyabuya. You know what? I don't take you for granted and I'm so happy to have you. Awavuthe. Mara malanga blawa wrong ngoba avela beke phansi kade kumele aphuze. Mina anginamuntu phela. On that note, nimizwile ke uchazile bese chaza ngentaba. Ngicela siye emanzini manje. Sengiqedile angakaqedi ngentaba. Awaqeda. Oh, proceed. I thought you were done. kuningi ngentaba. But angifuna ukuqeda konke angithi. Ngiqede konke. Okay. Kunezinye intaba. Some mountains are sacred to the extent that you can't even point. In the olden days, you point. Your ingalo yakho isali kanje, your fingers remains like this for the rest of your life. Niyabazi ohalisupi baselisuthu intaba ezinjalo. Kunezinye intaba that you cannot just climb. If you climb, you're not going to come back. One good example is Mudimule. Mudimujile, uNkulunkulu udlile on the way to Limpopo. It's a sacred mountain. Awuveluye lapho ungabizwanga. Never. It's true. Kuyanyamalala. Kunezinye intaba ezinabanikazi. Hey, angeke ngichaze namhlanje ijulile. Kunabanikazi abahlala lapho. Ubona ngani na? Imvula inetha, kubanda. There's always a snow. Okanye there will be fire. There will be fire always in winter. Angeke ke usondele lapho mangabe ungenzi kahle, mangabe ungekho clean ngaphandle nangaphakathi, angeke usondele. Umlilo nje ovela uqhamuke on top in the summit. Ezinye intaba kunechibi litha. Whereby awufiki lapho. Uyatshelwa ukuthi ngicela uphelele la, awufiki ku summit. Abake bafika ku summit bezama uku experimenta. Ondle bezikhanyilanga abazange babuye. Okay. Malangaphi. Ngiyakuvala manje. Okay. Kusekuningi ke ngentaba sikusho ukuthi sengizoqhubeka next time. Imgede. All right. Emgedeni. Imgede kwakuyizindlu zabantu abadala, kwakuyizindlu zamabutho. Mabelwa kudala babebaleka bayohlala emgedeni. Abanye baze bacele ukuthi ngcwabelani la. So mawutshelwa ukuthi hamba uyoconnecta emgedeni, usuku uyoconnecta nesidalwa sakini esahamba sahlala lapho ngoba kudala amakhosi nabantu ababeselapha ngempela, ababeselapha kwamampela babengangcwatshwa ithuna labo ungeke ulibone, babengcwatshwa esibayeni inkomo zinyathele. Laba abathanda ukucupha amathuna benza ukuganga emathuneni, angeke ubone uyothola ku flat ngobulongwe benkomo, angeke wazi ukuthi kukuliphi khona, ngisho noba ukhumbula aba shape shifter laba bantu. Abanye ke babecela amakhosi angempela, babecela ukuthi sicela ukungcwatshwa emgedeni, uvalwe umgede ungabonakali. So mawuya emgedeni usuku uyoconnecta, usuku uyolanda izidalwa zakini uyozigeza zize ekhaya sezizinhle. Ngikhuluma nabantu lapha abayi-understanda indlela kamoya. Angikhulumi nomuntu ozothi umuntu ufile, akekho umuntu ofile la. Akekho umuntu ofayo la. Mangabe umuntu efa engcwatshwa angabe savuka, kanti noJesu wayesebenza abantu njengame baphilisa, kodwa namhlanje kuthi uvukile siyamkhonza ngisho. So as your grandmother, so as your great grandmother, umoya wakhe uyaphila. I'm also a medium. I mediate. I can tell you everybody that passed on nokuthi uthini. So lapha sisuka silanda amakhosi, especially thina esiphethwe ngamakhosi. Ngeke uphathwe ngamanzi uhamba wethu ngenamakhosi. Never. Nawe nje uphilisa abantu umkhulu ngale show yakho uphethwe ngamakhosi. Awuzazi sizokutshela thina. Phethwe ngamakhosi, why uyaphilisa? Le ncwadi yakho iyaphilisa. Ibaphilisile abantwana bamba kamoya. Namhlanje nje ngizothatha ibhokisi. Amen. Hey, ngoba bawuphiwe lamandla uphilisa ungaziboni. Nami when I was in the hospital sector, how sengimphila umuntu amaphilisi ngamjova injection ngithi next. Athi uyazi mama ngicela ukukhuluma nawe. Uyazi kunento enje umfazi wami endlini siyalwa siyaxabana. Bese ngiyaqala ke ngiyamkhansela. Ubashiyile bonke abantu. Nasemolo uthi uyahamba uthola nangomuntu either omunye uzocela umgcwalisele or omunye uzovela kugixabeze ngenkinga enkulu. Bantwana bomoya kade nelapha. Embrace your gift. Uzokubona ngani nalokho in your profession. You tend to divert, whether you are in the bank, whether you are in the hospital, whether you are a psychologist. Umuntu uzokucela athi ngicela
Mbatha ukukhuluma nawe eceleni. This book of yours has healed a lot of people, has healed a lot of my students. Na today they want it. Amen. Amen. Uyaphilisa ungaziboni mawungumntana kamoya. You think it's a joke. You think ukuthi abantu bayangithanda bafuna ngibagcwalisele. You think ukuthi mhlawumbe nginesizotha. Kanti nix you start healing from high school. You will be a peacemaker among your friends. Awuboni ukuthi uyaphilisa. Nawe isizwe usiphilisile. Thank you. Baba kulaba makhaya nizwile ke uchaze uMalangabe umngane wami uMalangabe ukuthi abantwana bomoya bayaphilisa. Everywhere you go uyaphilisa because isipho leso ophiwe sona. As I proceed, let's talk about amanzi manje sikhulume ngentaba imgede. Of course indaba ayipheli kwaMantshes and Thoughts. I'm sure sazobuya after they watch the episode because they will have so many questions. And because there's a segment I want to do where you guys will just come and answer the questions on Manches. I'm busy strategizing that and it's coming soon because I am chef. So, asikhulume ngamanzi manje. Amanzi. Wonke umuntu. I'll repeat again the same thing about the mountain. Everyone unesipho samanzi. Everyone is born out of the water. Angakafiki kwezomoya. Wonke umuntu kubonakala ngani na ukuthi everyone unesipho samanzi. Angeke uhlale ungagezi. Angeke uhlale ungagezi. Angeke uhlale ungaphili ungaphuza amanzi. You can stay without carbohydrates, but there's certain number of days that you can't prolong or can't have without drinking water. Okubonisa ukuthi is the biggest element. Land on its own, it's water. Your body is water. You come from water. Water is a portal. Water is a portal. That is why omunye nomunye uyawaphupha amanzi. Once in a while into zakho mazizohamba kahle. Once in a while when you will get luck, you dream of water and you dream of clean water. If you dream of dirty water, yazi ukuthi ibhadi nje lomhlola. Akekho umuntu ongakaza waphupha amanzi. Akekho umuntu ongaveli emanzini. Amanzi isibeletho sika mama has got layers and layers and layers and it's water. It's water. That is why there is this posh birthplaces, water bath. Umntwana mayiphuma esibelethweni uyakwazi ukuhlala emanzini for some time. Ngoba kakabi necala, ngoba usajwayele lamanzi, bawenza abawem iwater bath. Ahlale nje umntwana for a while engazange ashone, ngoba vele siphuma emanzini, sizobuyela futhi emanzini. Sibuyele emalwandle mase singasekho. Hey, angithandi ukukhuluma ngento ejulile lapha mkhulu. Ngicela ukukhuluma ngayo ke namhlanje. Yeah. Namhlanje it's me and you, remember? Yes. Amanzi portal. Amanzi ayaphilisa. Mina engiphiwe ubizo lwamanzi. Angeke ngikubalule okusemanzini ngiyahlonipha. Omunye umuntu nje angaze asho athi amanzi uNkulunkulu because it's one element that you can't do without. You can do without fire, but you can't do without water. You can't survive without drinking water. Right. Masiya emanzini. Amanzi has got a feminine energy. Nizongifakazela nani belaphi nani niphiwe isipho esinamandla lesi samanzi. Mawuya emanzini, you are going to see your great grandparents ongabazi. You are going to see abantu abaculayo. Why? It's a portal. Wow. Abobama. Wow. Abobaba abasemanzini, they've got high feminine energy. Wow. That is why when you take a person to water, Amen. Amen. Thina bamanzi siyayiphiwa indawo enamanzi ukuthi okay iya kulomfula lo ungayi kulo. I remember when my gift started, I used to see water. Ngathi ake ngihambe mani ngiyobika inkinga zami lapho ngifike ngikhale lapho ngibika inkinga zami. Hawu ngazizwa ukuthi ngiyaphola. Kodwa ngatshela ukuthi do not use that place. It's dirty. It's dirty ngokukamoya. Mabethi the place is dirty basho ukuthi abasho ukuthi the water per se. Basho ukuthi it's dirty ngokukamoya. I'm very good with research. Ngiyathanda ukuthi ngike ngifake ilogic in this. Ngathola ukuthi loyo mfula loyo ama abortions ase Alex lahlelwa lapho.
Angisho ukuthi abanye abangahlali eAlex aba-abort. Ngathola ukuthi idumbu eziningi zalahlelwa lapho. After 2 years, I did this research, and then I was redirected to another place. What was ama-abortioners Alexa. Yes. Proven. Okay. Proven. I'm a health professional. Okay. Hey. Vele balahlela lapho angithi bayasitshela eAlex to be precise, because that river vele ithugudla eAlex. And you're helping a lot of people anyway, because as you've said ukuthi imoya emihle ikhona lapha nemibi. So you are helping. Yes, I'm laughing because I'm running the show, but you are helping a lot of people. Proceed. And then laba bakukhethile, if bebona ukuthi umntwana wethu uyazama ukulandela uphupha amanzi, uyazama ukulandela nangwe ebhayiza eya kuma abortions eya ezidunjini, kungcolile lapho ngokomoya. Siyabahlonipha thina abantu, umuntu umela ngcatshwa kalahlelwe emanzini, bese bayakutshela ke ukuthi cha, wonke umuntu onobizo lwamanzi lwangempela uyakhethelwa indawo ukuthi hamba uye endaweni ethile. Uyakhethelwa igown, like I said, I've got 24 gowns. Uyakhethelwa ukuthi mawuye emanzini ugqoka kanje, uzokwazi ukuxhumana nalezi zalukwazi ezisemanzini, uzokwazi ukuxhumana nomoya oyingcwele. Umuntu wamanzi akapheleli emuthini, akaphelele ekushayeni ithambo, akaphelele ebungomeni. Umuntu wamanzi uphiwa imimoya eminingi emembethe emihle. Njalo umuntu makaye emanzini akufike phela uxosha imimoya emibi. Uyixoshe. Thina sinenduku esizisebenzisayo, sinezikhali esizisebenzisayo, sinamahashahashana, ngoba water is a portal. It's a portal of beautiful spirits. It's a portal of evil. Khona abanye abantu abathwala emanzini, kukhona abanye abantu abahamba bayolahla izibopho zasekhaya emanzini kwakhona, kukhona abantu abahamba bayogeza umfelokazi emanzini. Awungitsheleke, mawungayixoshi leyo moya, omunye umuntu uyageza leLimpopo, umfula usuke eLimpopo, wena ula eGoli uyageza, uzoyithatha leyo nto leyo mangabe awukaphiwa amandla angempela ukuthi akuthatha induku ushaye kwasani uxoshe imimoya emibi ukuze abantu bakho bangene. That is why kube khona abantu abathi mkhulu ngihambile olwandle ngabuya nginebhade lesisabekayo. Why? Awuzange unamandla okuxosha. Abanye bathe ngiyaziyela emanzini ngiphupha amanzi, but know that there is good spirits and bad spirits. If ungakaqini kahle ngamandla, ungakabi namandla ukuthi uhambe uyixoshe imimoya emibi, kugezelwe umfelokazi, kulahlelwe isidumbu lapho awazi, kukhishwa ibhadi lomunye umuntu awazi. Thina abamanzi ibhadi mina ngilikhipha emanzini, angikhafuleli la engisazoyocela khona inhlanhla. I can't do that because that's my cake. Emanzini ke uthola umcebo, you get wealth. Sibahambisile emanzini senza esikwenzayo, imfihlo yesigodlo iyafuneka mabumbatha, ngeke sikudalule konke. Emanzini uthola iwealth, emanzini bavelelwa amathenda, emanzini futhi zikhona izibopho ezaboshwa ezomndeni kwalahlelwe emanzini, kwagujelwa ogwini lwamanzi ukuthi noma sekutheni. That is why uye ubona umuntu osebenzisa umuthi ungasebenzi, isibopho sakhe sisentabeni, ngoba entabeni there is masculine energy, there is more plants, there is more trees, there is more herbs. Uboshwe ngentaba loyo muntu loyo, isibopho sakubo emndenini siboshwe safakwa entabeni, angeke sikhululeke ngakayi lapho. Isibopho samanzi, bayathatha amagama wenu, bathathe yonke into, bavala inzalo, bavale nesidalwa sasekhaya sinamandla esinamanzi, kuphela emanzini. Ungakayi emanzini angeke kulunge. That is why uthola umuntu hey mkhulula ngabe sengihambile ngenza yonke into, ngageza ngafutha ngaphalaza kuba wesi, kanti isibopho sisemanzini, kanti isibopho sisentabeni. That is why ngithi these sacred places, you can't get evil spirits there if you don't know how to chase the evil spirits. You can't get good spirits. So what you do when you get to the water, make sure you've got a gift. I know of one healer wathi mina angiliphiwa ngobizo lwamanzi, mina nje sebenza amakhashakashana, ngiyamthanda ngoba ukhuluma iqiniso ukudlulisela kumuntu wamanzi. Then mawufika lapha siyaziphiwa izikhali zokuthi lesi sikhali, sinezikhali eziningi kabi futhi ezinye sizithola khona emanzini, ukuthi mawufika emanzini yenza kanje nakanje, uyixoshe imimoya emibi, uthi ngithi akuvuleke la. Okay. Kungene mina. I think I need to stop you now. Bese
Sibe lapho. Okay. Uyasebenza. I've got a question. Yes. Emanzini. Uthi umoya emanzini kumele ube nesiphiwo sakhona if I ngithole kahle. Kumele ube unesiphiwo sakhona ngoba why kumele ube namandla okuxosha imimoya emibi esemanzini. There is evil spirits Yes. emanzini Okay. because it's a sacred, it's a spiritual place. Yes. Good. Yes. Okay. Now, I just want to understand this one. Uthola ukuthi ngingumuntu wamanzi and ngiphiwe leso siphiwo kodwa angazi and then mhlambe ngizobona wena or whoever and then angitshela ukuthi no kumele siye emanzini Yebo. siyokwenza whatever ngingakwazi then siya emanzini after ngiyile nawe emanzini can I go there by myself or I need to go with you all the time emanzini? After uyile emanzini ake sithi in case of isibopho sakini or kukhona isithunywa thizeni. No, angikibophe. Ngikwisipho. My question is nginesiphiwo. Yes. But isiphiwo sami isasemanzini. Yes. And then it's happened ukuthi ubonile wena mina mara angazi. And zonke lezo zinto oyishoyo ngiyangisiphupho or ngiyangizibona. So ngibuza ukuthi then uyangitshela ukuthi chef kumele uye emanzini. Ngoba it's where you belong. Yes. So ngibuza ukuthi okay, I go with you because angazi angithi Yes. angazi yonke into lapha. Then ngihamba nawe. So my question is uma sengile emanzini nawe, do I need to go there with you all the time or we only do it once? No. We can I can open indlela for you ngikuhlambulule. As I said from the beginning that if you've got a gift of water, water is sacred. You don't throw all the dirty things. Then you get cleansed first before uyongena emanzini. And then after that, you will be ready to go by yourself. Okay. Because we're going to teach you and equip you ukuthi now you can, ukhulile manje, you can go and chase ama evil spirits asemanzini wena ulanda okuhle emanzini. It depends though ukuthi usukulandani lapho. Ma ukuthi ulanda okuhle then ndlela zimhlophe ma usu clean and then but then there is terms and conditions. You don't go to the water when you've been binging on sex the day before. You do not go to the water if you killed people. You want to go and wash the blood there. You don't go to the water if unesithwalo. If uthwele. Yes. Okay. Yes. This is my own thoughts and my own knowledge, right? If uthwele ngoba abanye vele bayathwala emanzini. Then uya lapho uclean sengikwenzele yonke into. There is no need for me to go with you because that's your purpose, that's your life. You go there and then you get your own answers because there are times whereby God, the creator, and izdalwa zakini zikufuna uwedwa without the healer. Kunama secrets asekhaya. Mawuya lapho uhlambulukile, you know how to chase the evil spirits. Uyafika lapho wenze okwenzayo ngoba ngesinye isikhathi kungenzeka ukuthi upushiswe ukuthi hey vuka, we don't want a healer there. We want you alone. And uvuke ekseni uye lapho, you are going to get the answers. Okay. Before you go, Malangami, I want to understand this part. Yes. So umuthwele awuye emanzini. Mangabe ukuthi uhamba ngobuhle lobo bethu bemvelo, amandla emvelo, a natural gift that we were given. Unesithwalo siyakuxaka. Uza kimi manje ufuna ngikuse emanzini straight away. You can't. Melulahle. So uthi kimi, I'm asking again. Okay. Unesithwalo awuye emanzini. Basically umuthwele. I don't know if ngikuzwe kahle. Okay. Ungayichaza. Okay. Ngicela ukuyichaza. Okay. Right. Okay. Mangabe uthwele. Kunabanye abathwala emanzini. I didn't elaborate on that one. Yes. Mangabe uthwele isithwalo sakho sesiyakuxaka because there's always repercussions esithwalo. True. Sesiyakuxaka manje isithwalo. Uyeza kimi. There is many healers that does that to me by the way.
ngixakekile manje wena ngoba authentically you've got this gift, you didn't buy it. We know that nesithwalo sethu. Isithwalo siyahlola phela senza yonke into. Right. Ngicela ungise emanzini. Ngicela ukuthi ngizihambele ngedwa emanzini ngiyokwenza lokho. Azokuthatha amanzi. Azokuthatha amanzi because you do not have the authentic gift of the creator. You go there alone, uzothathwa. And then mawuze kimi nje like many other healers, whereby masebexakekile sebexakwe isithwalo due to the repercussions. I've got steps to take before ngimusa emanzini ukwenzela ukuthi abe safe. That is why ubona abantu abaningi bethathwa ngamanzi lamala. Isithwalo. Isithwalo. Okay. Ngithwele I don't have that authentic gift. Ngithatha abantwana babantu ngibase emanzini. Bayathathwa abantu ngamanzi. Bayathathwa kusale that particular healer nayo healer ithathwe because now the isithwalo manje sesiphelelwa amandla manje. Okay. Siyabonga. Uphendulekile. Thank you so much, my darling. I was indeed answered. So now, what's your thoughts about Inkanyama and Mamlambo? Do we really have them, Emanzini? Okay. Okay. Nkulunkulu wami, the day I cleanse people emanzini because there is a reason for impopo mine uthenga qedi wonke amalokho njalo. Right. I've never seen uMamlambo emanzini. I've never seen inkanyamba emanzini. Yinto engiyibona lapha ku social media nase TV, and I believe it's the imagination of someone. Ngicela oke wayibona inkanyamba athathe isithombe asibonise, not the imagination of Ondlebe Sikhanyilanga, because some people have got very big imaginations. Lezo zinto lezo uzibona visionary. Inkanyamba noMamlambo. Maybe visionary. Guys, there are things that I might not answer in the show. That part I don't want because Ichulile is deep. But the day ngizobona uMamlamba nenkanyamba urinyoka emanzini, I will stop going to the waters. I will stop because I will get scared. Then kunama amphibians. Amphibians ne? The water serpents that are there naturally. I mean, guys, kunenyoka zasemanzini zihlala lapho umuzi wazo, kodwa thina bamanzi mazifika vele ziyasuka endleleni. Hayi lezo khulunywa ngazo, it's ikhaya lakhe. Ngise studio sikaphathanani lapha. It's his home. I cannot expect him not to be here. Same as emanzini. Kodwa mase sifika sikhuza thina ziyahamba. Angikaze ngizibone, angeke ngiphendulele laba bathi bayazibona. Mina I've never seen a snake iza kimi izongikhotha ingenzani ikhafula imali yenzani angazi. But there was a lady, we went together. She was going. The lady you went with. The lady I went with. No. The lady that you don't know. No, the lady that I know. Okay, I always compile what I share with people from what I saw. Lovely. I love you for that. Yes. I think she had that mentality. Umnikazi wendawo, umnikazi wamanzi, umnikazi. Akukho water. There's no water with umnikazi. Water is from God. Into zadalwa nguNkulunkulu. It's a portal of healing. It's a portal of communication whereby everybody we are allowed. Loyo mnikazi makunomnikazi uvumela banjani, uxosha banjani. Indawo mayinomnikazi, you lock your home when you go. Then which means it's your home. These places are sacred places for everybody because God created them for a certain purpose, for a spiritual purpose. I take this girl to the water, ngikhuphula vele ubizo lwakhe because vele lukhushule emanzini, ene wealth yakhe ngayivula emanzini. And then she tells me something touched me with a smile. Something touched me. Ngithi yini? Athi umnumzana. Ngithi ubani umnumzana? Ubani umnumzana? Athi umnumzana wasemanzini. Esho ethintwe omunye umuntu uthintwa zindwangu lezi. There is material things that they throw away in the water. Mabeqeda ukugeza. Omunye nje athintwe imaterial athi ngithintwe umnumzana. Ngithi mina umnikazi engikuhambisa emanzini angibonanga umnumzana, azange ngize ngithintwe umnumzana. I don't want any amphibians there when I'm working.
Because this is the creation from God, whereby we need to connect with nature, because we are nature beings. We are dust, we're going back to dust. We are water, we're going back to water. So ayikho indawo okuthwaleni nomnikazi. Inomnikazi kanjani? Wayisivumelekile thina sonke lapho. Those are sacred places, a source of portal. Thank you. Hawu bantu, Nkosi yami. Hayi wayengevejabulile usisathi umnumzana ungithe. So to answer my question, because I think it was a question. Yes. So there is no such called Inkanyamba umamlambo izinyoka zamanzi. Mina in my own way, izinyoka zamanzi zikhona as residents of the water, because they're supposed to be there. Oh, sorry. Like ingwe, like unogwaja ozomthola esigangeni. So uzothi umnikazi mawuthola unogwaja. Okay. But inyoka lezi abantu baphuma nazo into engekho. No. In the olden days, ngithe mina I've got my limits. Yeah. I've got my limits ku social media. Right. In the olden days, wayehamba umuntu anyamalale, our great grandparents nabo bathwasa kanjalo. Nami ngithwasa emanzini, by the way. Ngithwasa emanzini and angeke ngidalule okwenzeka lapho. Angifundise lapho. Right. In the olden days, umuntu wayethathwa ngamanzi kuthiwe akungakhalwa. I experienced that when I was young, because I'm from a family like that. Umuntu wayethathwa ngamanzi, mayethathwa ngamanzi umuntu for certain days. Akukhalwa. Kwenziwa ama rituals emanzini. The rituals are going to be done in front of that particular river where the person disappeared. Then balethe inkomo, kuhlatshwe inkomo, kuzoshaywa isigubhu lapha. Umuntu aphume egaxe inyoka yakhe live, whereby that nyoka will be slaughtered. Everything yaleyo nyoka iyasebenza, ihlala esigodlweni sakhe. Manje ngoba sekwamosheka into eziningi, sabalekela ku religion, leyo nto leyo isisenzeka visionary, kodwa emanzini physically ngakwenza lokho mina. Okay. Kodwa visionary is there. But in the olden days, vele umuntu bephuma egaxe inhlwathi. I will explain one day ukuthi why inhlwathi, why igaxa emahlombe, why that particular snake. It's a topic for another day. Topic. We've got a lot of topics to discuss. Yes. Are you still fine, Zokanye? Yes. Lovely. This is the last one. Yes. What is the reason for baptism? Nazo. Abafuthe. Awashunqe. Athi nazo. Yes. Talk. Right. Thank you for reminding me this question. Like I said from the beginning, baptism bathi ikuzalwa kabusha, it's rebirth, being born again. I'm born again manje. Nathi abomoya, mangabe uyizibona impawu yalahlekelwa, uyahlupheka, uhamba ngezigulo, uhamba ngokulahlekelwa. Abanye baze banipringe uthola ukuthi umuntu uyagulugula ngomqondo, esibhedlela baboni lutho. Sikubonile lokho thina siphiwe both sides of healing. Aqaleke umuntu aye ebantwini, angene emasontweni, ebantwini afika atshelwe ukuthi unobizo lwamanzi. Senzani ke thina ibaptism yethu? Siyahamba siyomfaka kuleso sizibe esibizelwe kuzo, simfaka kuleyo mpopoma okanye olwandle. Baptism ngoba why uzalwa kabusha in his own way, ubelahlekile, because this person has got a purpose on earth that he needs to fulfill. He's got people that this person has got people that needs healing ezandleni zakhe, ngoba abazohila kimi badalelwe ukuthi bazohila kimi. Akekho umuntu ongabahila emhlabeni. Abazohilwa uwe ezugogo khuphula amanzi or amanzi ayabila. Now you've got people. So now everybody is born with a purpose. Iyeza li purpose, mayizile li purpose, uze kimi uzalwa kabusha, ngikubuyisela esibelethweni sika mama. That is why ondlebe zikhanyela ngabathi Mother Earth. Mother Earth. This is the mother. Why? Isibeletho. Ubuyela back uyozalwa kabusha laphayana, siyakufaka sikukhiphe uphole.
Then kuze ngapha ku-religion, where our things were taken and plagiarized in a certain book. Bathatha ikomishi or bathatha ibhakede, ufaka isembatho esimhlophe, kuthiwe you are being baptized. Kodwa thina mase sikungenisa emanzini kuthiwa siyokhonza ama-marine spirits. Ngapha ke ayikho yini marine spirit ebhakedeni. Kuthiwa uzalwa kabusha, uyabusiswa. Nathi we wear white cloth, siye emanzini sikufake uphume lapho upholile uthola umcebo wakini. Ngapha ibaptism. Both sides ikuzalwa kabusha. Ikuzalwa kabusha. The only difference is thina asithathi ikomishi. Singena ngaphansi kolwandle, singene ngaphansi kwamanzi siphume nawe uphila. Nangapha ke kuthi uyaphila kuthathwa ikomisho. So who is who in the zoo? It's a topic for another day. Thank you so much, Mkhulu Malangabi. Kuhle kakhulu ukuba nawe. Siyabonga. My Munches and Thoughts family, I hope you enjoyed this episode. Mkhulu, your word of wisdom to the Munches that are watching us. Okay. And before you go there, Mkhulu, my Munches, please, as I've said, now I'm going to have a segment where my guests, they just come and answer questions. So please, if you've got any questions based on this episode, do write them on the comment section. I will definitely going to look at them and print some. Yes, I can take all of them. So that segment will be like 30 minutes because it's you coming or whoever. Yes, word of wisdom. Okay. My word of wisdom to you, my man. First of all, thank you so much. Umuntu ngabantu. Singaba yini nje ngaphandle kwenu bakithi. Sithi khulani ngokomoya. Everyone on earth is born with a purpose. Whether you are an employer, whether you are an employee, you are born with a spiritual purpose. Embrace your gift. Ungasabi, because inkulumo ezikhulunywayo ngendaba zamanzi, inkulumo ezikhulunywayo ngendaba zomoya. Trust me, into zomoya ziyahlupha. Embrace your gift. You are a gifted person. You've got a beautiful purpose on earth. Yokuphilisa abantu nanokuthi uphile nawe. Get your wealth in the water. Our voted. And of course, my name is Patanani. As you can see, I am an author of this beautiful book called On My Own, I Have Found Sunshine. It's not a book. As she mentioned earlier on, you find courage, you find wisdom, you find healing. The book is only 300 Rand. You can order this book via DM, email, WhatsApp. We deliver across South Africa via Pep Pexi. And of course, we will be going to the world in Costa Meal. Amen. On that note, thank you so much. And it's a wrap for now. And goodbye, darling. Goodbye. Thank you so much.